Sure. Bando from Mulala manje. Skipper. All right, ubala lo. Manje. Apa nam? Kau serangan. Nampak? Yang berapa? Cuma apa? Satu kan. Okey, belum ya, sekarang kan. Yang lain tu kan. Macam mana lah pakai? Okey, ano mas? Nama orang mana? Saya sangat apa? So betul. Nama orang. Bona ufanam. Mina nawe siyahamba kunasitolo la siyakhona siyahamba manje mfana wami. Yakuthi ngithini ku? Yho. Berapa participar? Ainda, berapa participar? Ai, caralho! Sumpah, meu pai! Ai, bố phải chú quan tới chuẩn nó bắt đầu. Ai, bố phải. Ai, bố lâm chỉ tới quan tới chuẩn coi. Hava chơi có skip á ra chẳng gì. Áo khổ rồi. Sao dùng bồi này? Sao bố sao? Sao? Ăn bao giờ? Ăn bà. Ê, các bạn lúc muốn tôi phải sẽ nghĩ tôi bây giờ sẽ trả nó phải là không mà phải một tôi nó bán đẹp. Sao được skip rồi? Em phải thằng nào thì mua trả nung xử lý sẽ được. Sao được skip? Em bảo phải cho học chơi là chỗ ông xử lý được bố sao? Không mầm lan. Dân ta giao được bố sao? Không được sỏi lên. Em bố sao? Khói nó cũng quên nó mua tụi mình nè. Em bố sao? Ai với đảo mang đó xuất ra thân vậy? Sao được skip rồi? Skip bao nhiêu tiền vậy? Skip mà sao không được sao để làm nhiều cái đó? Quăng này đâu? Ok, đã rồi. Bom chana kwenze njani? Singafa malume namhlanje. Cishe. Yabo, singayichitha. Kodwa ke kwenze njani mthana umchazele ngestori sakho? omunye umalume bezama ungibamba. Nganoma bengibamba inkonzo noma befuna ukungenzani. Engifake emotweni kodwa ngaphunyuka ngabaleka. Yazini ngoba la ekhaya siwazala ngamagwala vele somfuna nje lowo muntu straight. Hayi ngempela ngoba malume sitokubambana kancane kodwa ngathola ngabona nje imhlathi yami ayikho right. Asuku ngaloko nje Kodwa nesibhamu naso ngikwazile ukwenza naso. Asa. Uye lo malume. Ai, bố phải. Yabona umenzeni. Yabona umenzeni nomunye yabona. Emona ngana umenzeni. Ngisembotsha ngani. Hayi naye ubona nje. Usebenzela lokho. Hayi kama lo muntu khoma futhi ngikwazi ukwenza. Mfethu ufuna ubani? Wewe muntu kama. Espera. Vou. Sim, no chão, vá. Oba. Agora vai te dar um tio, né? Essa fina pelo nosso pé. Again, come go. Vem. Ei, ambaja. Seninjani khani? Hayi, so-right khona kufani kodwa nje kusakhona lozodlungana ezincane. Okay, lalela usithelo. Sho. Wena manje umuntu ozohamba naye uzibamba skip.
Sure. Hamba. Hamba. So, ayikodwa ngeke bafethu ngeke skip akayeko ngeke. Hey, imputana lo echaza wona yes. Bafethu skip ingozi. Umuntu esekwenze kanje wona ufuna ukumyeka. Ingozi. Uyaphila hle la ekhanda. Lalela ngitsheleke njengoba esho ukuthi uzosebenzisana nami, yes. Yebo. Hayi lo dodo ukhuluma. Ingozi bozami. Mfethu sihle suthengele ingubo zakhe isimusi. Hayi cha sibuka ngizongithenga nisithenga leyo. Mfethu mina sengingathengela. Ungotshela ukuthi kanje umhlathini sakho ukuthi kanje. Ya mfethu. Hayibo into khona. Izwa mfethu lento eqhuma. Hayi ngathi khona ngakho. Mfethu ingozi za December ngeke sengiyasakucomphelezela ngekhaya. Asambile mfethu. Facebook first. Yabona isikole sesabanjani? Mfethu. Ya, singena phakathi sibuka. Wena bafana ngeke ngani. Imfana ngaskipha lo. Awuzanda. Angibengele ngani. Ha? Ngeke ngani. Mbe Sami sumthathele. Lo skipper somfundisa Fundisa mhlawumbe skip uthi. Mina kade ngangifuna ukubona nawe lokho ungenza isilimo. Awumancanza ubekufona. Yini manje wena mfethu aqhama uphehlika manje. Abanye abafana bathatha ubhuti wakhe. Awufuna banganani lapha. Abanye abafana abadala. Sam. Asiphele kathi umshaya myeka mfethu myeka. Lo bana isifundo lo bana. Ufanele ibhola usumthetho sombambile vele umshaya lo. Fonele. Hello. Chokos. Sibambile umshaya sombambile la. Ya la ku second floor nje lapha uma ungena la ikwazi futhi yabo. Bebeke bantu abantu. Bebela. Bebemla. Yeah. Ujike ubuyele emuva. Khona umthetho ngizomthinta mina la. Bane. Awushayise lapha esekwazi mfethu. Ya mfethu khona abajida abathatha umshana mfethu manje ngifuna simcinge mfethu manje ngigedwa la. Ya manje mfethu uphuthume mfethu ngifica la. Sho. Hayi mfethu. Usumuveni semsengale. Sam. Khona simthatha. What's up man? Ufanga man. Ngomuntu. Hayi indoda. Babe hey. Ngiphatha indungu njengoba ngibonile ngoba ngathi lento ngibizela yona si serious. Khala ngempela mfethu. Bathatha ubhuti wami mfethu lo mncane. Mfethu ngisho kanjani leyo nto? Ngiyakutshela buka mfethu nali igazi mfethu. Khona abantu abade behamba naye umshana wakhe. Ya mfethu ngiyacabanga ukuthi bake bangena la. Shoneni ngala mfethu. Hey. What's up man? Ngikhathele. Kusala basiva la. Shaya mfethu. Shona. Hayi lo sihlama lo. Ayifalon. Ayifela namhlanje falon ngeke falon.
Sukuma. Sek. Uzoshaba. Izwa lenje. Tata umshana. Baba, Umshana right. Hey nangu uphethe umshana zambe totoka. Na man. Ngazi nani benyaka ile nto uqambe nzulu. Sinjoba. Skip was it? Skip. Sir. Sir. Put it up the stuff. Stop here now. Hello? Yeah, I got it once. Right. Manje usho le moto lapha ndihamba amankama. Yalithita lo. Yini manje ndoda? Just skip. Ya, Unjani emzini wethu? umzini wethu. Ya, emzini wethu. Yebo skip ukhuluma ngani lo? Story nje. Ungakusazi. Unjani emzini wethu? Awaphendula umbuzo wami. Hayi emzini wethu uright. Yazi ukuthi ngakukweleta. Kodwa imali yakho ubuzoyithola. Nini? Phela bengisahlanganisa njengendoda. Ubanda. Usahlanganisa. Ya. Ufuna wenzani vele? Yazi ukutheni? Azibethe senu. Uzohlulwa umusa akawutholi. Owinile uyawudla umusa.